Kwageleza umoya oqandayo, kwafika uhlavana ngagodola ithele imvula. Ngawa ngedolo ngakhupha ngomthandazo ngathi uNkulunkulu wokhokho Mvelinqangi nqamula nansi imvula ngizowela kanjani uthukela kude ekhaya. Wathi akusiyona imvula leyo. Izinyembezi zamadoda ahlala ekhaya ngaphakathi ehlukunyeza abantu besifazane. Ngathi baba nami ngihlukumezekile. Owesifazane bengibambisene nayo beyithwele inyanga zintathu. Uyikhiphile ingane yami seyihlulwa ngakwazi nokukhahlelwa nje nginelungelo lokukhipha umphefumulo ongawubona ngenacala. Oma bengane baxabana noyise bengane isibonga bayikhiphele ey'nganeni noma bengakayizali. Isizwe sonke sikhala ngamadoda ahlukumeza abesifazane baqeda ngenkemba. Kodwa abesifazane abahlukumeza imiphefumulo engenacala esiswini nangamaphilisi. Kuyambambatha kuyembeswa ngababili kuthiwa kukhule nokhulu. Siyakhala isono sifuna umniniso asiphiko kwayise waleya ngane ekhala emgqomeni efuna unina ogona ibhodlela lesavane ethaveni. Kodwa ngithule sezohluma phambili kayini inyosi isidudulane. Khuluma sithunywa ufuna ngithini kubona. Khuluma sithunywa khuluma nami ufuna ngithini kubona. Sifelwe thina dlensuku. Sifele ngabafazi ababesika ibundu esigcewini sokucijana ngamacebo okuvusa imizi yobabamkhulu. Sifele ngamadoda ekhephuzela indlobo enhle ethungu lebandla. Ziphi iy'ntombi ezayifumba ethitsheni egolide ezaziyibona isifuba ngobugugu bazo. Mina ngiyazi akusizona zonke iy'nsizwa ezasele empini yasendoda kusuka. Ayisalanga zonke ncome. Nasesandlwana ayisalanga zonke pho ziphi iy'nsizwa kwagcwala kangaka emathaveni. Khuluma sithunywa ufuna ngithini kubona. Khuluma sithunywa khuluma nami ufuna ngithini kubona. Ngike ngabona nami isibonakalisweni kubekwa iy'nkondo zabaciko. Nasemfanekiso wey'nyoka ngokuhlukana kwey'liba zazo. Eyami ivele yaphenduka isimo senduku kaMose. Yavele yaphenduka inyoka yazidla zonke lezi ezinye wathi unenhlanhla nje usuthunyelwe umyalezo weqiniso. Khulumani bosonkondlo ningabe nisathula uyozithukane. Ngizwa umoya wami ushona phansi uma ngicabanga ukubheka emanxiweni. Emanxiweni khehla lami. Amathemba ahlabelela ihubo lokuyemuka inhliziyo yami. Akusiyona inkambo abeyibuza incane kodwa iyansonsotha lapho sibuka amathemba okubuyela kwelakithi. Khuluma sithunywa, ufuna ngithini kubona? Ingcweti, inkola sosuthu. Mukuthula ibumbene ngempela kihora lesithupha ke ntambama mbuke lapho ngasekhaya sesingenile ke siwuhlelo olukhulukazi uhlelo uqhubu lami lasuke siqhakambisa khona umculo ke wesintu siqhakambisa kakhulukazi ke imicimbi yesintu osola njalo ngomsombuluko kuya kumgqibelo suke sihamba nawo ngempela ke mbukeli sikuthokozisa kamnandi lapho ke ngasekhaya igama lami ningu-helicopter isibongo kwandlovu indizamshini abathi uma ngabe ingena ithi ke bathi ke umandlovu umagatsheni ubuya benyathi obusongabusombuluko bathi inkomo zandla ekhaya umsula belusi zazona usodwa amazona ntombazana mamthiyana kuthiya amadoda mazibone ngizalwa mampungosi ukhuba utetemane ugawozo.